Yabona into nami kade ngibuka enye video lapha ka Brother Enigma yabona. Lo yamtshela mfethu ngibukile ukuthi abantu abaningi bakhona abantu bakhuleka kuyena yazi. Kodwa manje indlela abantu bakhuleka kuyena abantu banomqondo ukuthi uNkulunkulu uyayiveza ngomuntu odelelekile yabo. So bona sebejela ukuthi lento enzo Brother Enigma kushuthi ngempela uthiwe uNkulunkulu yabo. Kodwa ke ake sibukisise mfethu ukuthi uBrother Enigma ngempela lento asuke ekhuluma yinto ngempela ongathi uyihlaziya ubona ngathi ivela uNkulunkulu. Okokuqala buka nje mfethu uBrother Enigma isikhathi esiningi mayisuke ekhuluma ufaka amagama abantu yazi lonto le. Yabo nje khona mfethu ade ikhiphile nje manje ukhuluma uzana nembokazi uthi uyasha esihogweni yabo. Mase ucabanga impela wena ngayindlela kaNkulunkulu leyo njengoba ekhulume ngelokhuzana uyakhuluma ngani ngamayelobhoni uyakhuluma ngamayelobhoni ethi uNkulunkulu akafuni nonke yabo. Mase uqala nawe kuthiwa uyaqhathanisana ngesingawe sengathi uNkulunkulu khona abantu akabadalile nje ongathiwa akabafuni. Mase ubuka ke wona esingawe waphinde wazokhuluma ngani ukhuluma ngani ngama 2K ukhuluma ngama 2K wathi ama 2K uNkulunkulu akafuni nonke wazokhuluma ngamayelobhoni wathi uNkulunkulu ayamnukela nje amayelobhoni yabo. Musu uthi uyaqala impela uyayiqhathanisa lento yayihlaza impela angeke ukuthi ngathiwa uNkulunkulu usebenza leyo ndlela ukuthi unocwaso yabo kunabantu angabafuni yabo. Umthetho wokuqala nje ophulo uBrother Enigma ilo obhalwe eBhayibhelini othi ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho yabo. Umthetho wokuqala uBrother Enigma awuphulile lo mthetho lo yabo ngoba yena ufakaza amanga ngabanye abantu eze ekhulume ngisho nangamagama abo yayibona into le vale.